Amen bantwana bezithunywa, welcome back to my channel. Lona unkosazana Ndoni Yamanzi okhulumayo. Welcome back. Ngiyabonga abasubscribayo. You are very welcome. Today ngizokhuluma ngomoya wenzuza. Lo moya lo umoya omkhulu kakhulu wasemanzini. It is a very powerful spirit. Umoya omkhulu ophethe eminye imimoya. Umuntu ombathwe yilolu hlobo lo moya noma ngithi inzuza usuke anamandla amakhulu and angeke uze umenze lutho umntana ombathwe inzuza. Ngathi uyazama ukumthakatha ungagcina ushayeka wena. Inzuza ayithwebuleki, akekho futhi ongakuphuca yona. Isiphiwo onaso leso, ungekho khona umuntu ongayenza something ukuthi akuthathele sona. Awuthwaselwa lo moya lo, kodwa uyazithwasisa wona. Noma ngithi uyazithwasisela wona. Kodwa uyamdinga umsizi as per instructions. Ayifuni ukuphathwa, kodwa ifuna ukuphatha. Angisho phela umoya omkhulu awuthandi ukuthi wona manje wena sowuhambela phambili. Ufuna ukuthi kube yiwo ohamba phambili. Wena ube semuva njengomntana wayo. Uma unenzuza kuyaba nzima ukuthi uthole umsebenzi. Uthi bathe bathi uya-apply umsebenzi awutholi. Kuze kube ngqono mhlambe makuwa ama-senior position lawa phezulu. Then kulapho-ke mhlambe ingakuzwela bese uyawuthola leyo position. Kakhulu abantwana abambathwe inzuza baba namabhizinisi. Kulapho-ke usucceed-a khona. Ibhizinisi yakho ihambe kahle kakhulu, ube ngathi uthwele baze bathi hayi lo uthwele lo izinto zakhe zahamba kanje, waba nemali eningi so what ngoba abantu bayakhuluma baze bakubize nangomthakathi. Uma kwenzeka uyibone in your dreams, you should keep those dreams secret. Ungatsheli abantu mangabe uvezelwe ngamaphupho inzuza mhlambe iziveze kuwe, mhlambe khona ekhuluma nawe ngayo, then amelanga ukuthi uhambe ubuza hey ngiphupha into eso ngiyenze so. Ayimfuni umuntu onganamfihlo, iyahlehla. Kumele ukuthi ufunde ukuthi akusiyo yonke into ongahamba uyibuza la ngaphandle, yabo, because iyahlehla kuwe bese kuba ngathi uvaliwe, izinto zakho zibe emnyama kanti uwe bowukhuluma kakhulu ungakhona ukuthi ugcine lokho ovezela kona. Uma unenzuza usuke uzalwe wembethwe, unenhlanhla enkulu mawunenzuza. Inhlanhla le abantu abaningi bayifisayo ukuthi hey mina nginenzuza because uba umuntu nje o-right kakhulu. Izinto zakho nje zihamba kahle kakhulu, umuntu inhlanhla ibuzwa la kuwe. Uma unenzuza usuke unamanye ama-spiritual gift, ayihambi yodwa. Unenzuza uyaba namanye ama-gifts onikezwa wona. Then ama-signs and few dreams mawumntwana onenzuza uyashesha ucasuke like inhliziyo yakho incane. Angisho yona phela ayifuni into ephuma eqeleni, that is why ungale ndlela ongayo. Usheshe nje wena ucasuke nje into ebhedayo awumelani nayo. Kanti futhi ufuna ukunqengwa. Angisho phela wena uhamba nalomoya omkhulu ofunwa ukuthi uhlonipheke. So in most cases akubi wuwo lokubhiza uncengana nomuntu mhlambe lokubhiza umlandelele emuva ini sheshe ucasuke nje wena udube uba kanjani. Amanzi uyawasaba like ama-rivers kuma-oceans, but in most cases masowungenile phakathi or masoyilungisile awufuni ukuhlukana namanzi ngoba amanzi yiso isigodla somntwana onenzuza. And then nokuzwa ama-sounds like emadlebeni, especially ama-sounds like ngathi amanzi, yabona ulwandle nje olikhala ngakhona, nokuzwa lawo ma-waves lawo ezindlebeni zakho mawumntwana onenzuza. Then inhlanhla like ngishilo ukuthi ibuzwa kuwe. Unenzalo encane noma ungabi nayo altogether mawumntwana wenzuza. And then unokuphambana ne-weather, thola ukuthi kuyashisa wena ugodole, kube nesikhathi la ugodola khona, or mhlambe kuyabanda bese kube ngathi kukhona le heat le
wena ekushisayo wena ukuthi ngathi uphambana ne-weather. Bathi uyathakatha abanye abantu because of izinto zakho. Mase uyilungisile zihamba kahle kakhulu. Uyaceba yabona izinto ezinjengalezo. Then abantu bathi hayi lo uyathakatha, hayi lo uthwele, like bakubiza ngamagama lawo. Then abanye bakubiza ngomthakathi because bona bebatry ukuthi bakusebenzisele imithi. And then bese inzuza-ke iyakulwela-ke yona. Iyekulwela yiyo emnandi lo ukuthi izokulwela. Zishaye bona induku zabo bese bakubiza ngomthakathi. Ubizwa ngomthakathi because of abantu basuke babona amandla akuwe. Umuntu usuke akuzamile. Umuntu ayevela athi umthakathi. Umthakathi makakubone kuphi ngaphandle mangabe ukubonile. But mangakubonanga usuke yena athi uyakushaya bese zibuyela ngakuyinduku zakhe. And then few dreams yila ukuphupha like usemanzini, ungaziphupha ngaphansi kwamanzi, mhlawumbe unomnumzane wamanzi noma uphuphe abantu basebukhosini. Yeah, those are few dreams engizozimenshina kule video lena. Yiko lokho enginiphathele kona okwanamhlanje. Ngiyathemba ukuthi khona enizokufunda kuko lokhu. Mhlambe nawe khona izinto ozibonayo like mawulele ovezela zona. Lawo maphupho lawo angamelanga ukuthi lokhu uhambe uwadiscussa nabanye abantu ukuthi hey mina ngiphuphe ini. Vele nje kumele uzijwayeze ukuthi mawumntwana onobizo awusumuntu lokho uthembele ebantwini, especially mawunenzuzo ayifuni kanjalo like iyathi ukuthela. Uhamba wena ubhizi usho ukuthi wena utrusta abantu kundlula le power ekuwe ngoba usukuwumuntu o-powerful. So wena kumele ukuthi uzinikeze indlela nesikhathi sokuthi uconnecta kanjani nayo, and then izinto ongazi-understand even if i-gift enjani, into ongayi-understand wena zinikeze isikhathi ukuthi ubuze ukuthi yazi ngiboniswe into ethile and then angiyi-understand, like mhlambe ningangi-explainela yona ukuthi isho ukuthini. Yeah, yilokho-ke namhlanje enginiphathele kona. Ngathi inkosi inganigcina ithele umoya nibe right empilweni zenu. Amen bantwana bezithunywa. Bye.